UDr Khehlelezi inyanga ephinde ibe umfundisi ehlonishwayo la eSouth Africa. UDr Khehlelezi ubeke phansi ubunyanga nobufundisi wangena ekasi. Ukhiphe ividiyo yakhe la khona bespina igusheshe, abantu bemangele ukuthi hayibo, umkhulu wenzani nange spina igusheshe.